Sithokozile Shezi ewuSky namhlanje is my friend. We've been friends since 2019. Namhlanje umemulo wakhe esikade siwuplana siwulindele. Sithokozile namhlanje ngimfisela konke okuhle engathi usuka namhlanje lingavula izinto eziningi empilweni yakhe uqaqekile ophezibophekile. I wish her well and I hope umcimbi wakhe uzohamba kahle ube yonke into that she's always wanted it to be. Namhlanje sihlangene ngosuku olukhulu kaSithokozile Shezi lapho khona ezomuliswa umemulo ngingathi bazombonga kubo namhlanje ukuthi uziphathile kahle waze wafika esigabeni somuntu omdala ngokwesingisi bake bathi 21st kodwa ngoyizulu ke usuke ukhuliswa ukuthi ke usungena esigabeni sokuba umuntu omdala ngokufanele. Njengoba ke intombi zihlele esihlahleni zivukile ekseni intathaku kusazihamba zogeza emfuleni zabuya zangena esihlahleni ngoba mase kubuya emfuleni akube kusabuyela egcekeni so zihlelike lana esihlahleni lapho zilindele khona ukuthi zilandwe ziyiswe ekhaya egcekeni zizohubaka intombi zifike ekhaya egcekeni mayifike ekhaya njengoba sengena endlini umalume wakhe bese mfaka umhlwehlweke lapho ezophuma khona ke sevunulileke ngokuphelele sifake nesidwaba sakhe sebuhola futhi umzali wakhe nesesicabana. Bengathanda ukusho ukuthi siyambongela uSisithoko abavamile abantu abaningi ukuhamba baze bafike la uhambe kakhulu ukubonga abazali akusinto encane nathi siyakufisa lokho so siyambongela nje kakhulu uyimelile indawo yangakubo eHlokozi engapha eMlazi yena kodwa waba imbalenhle eMlazi ebesuka ngapha eHlokozi okwabantu abaningi kubahlulayo lokho kodwa yena ukwazi ukumela umntombi bakho amela ubutiti bakho ingakho namhlanje sizomhalalisela sizombongela ingakho futhi siphume ngobuningi bethu sizomhalalisela sizombongela. The reason sila ukuba uSithokozile bengekho ngaba sikho la ngokuba ukuthi yena ukwazi ukuhlala nentombi ukazigcina waziqoqa la emanonweni asidlali leyo nto yokoniwa nje esikhaleni sidlala ukuthi umfana mayifuna intombi la ekhaya uza ngokomthetho akhulume simnike ithuba akaxoxe nento mayithi ayimfuna and then abazali bakhe sibabona ukuthi okay ukuze umntana wethu sikwazi ukumcelebrate simbonge ngento enhle sekuwasenzela yona sebazali bethu abazali bakhe eziphathe kahle sakhula simbuke stage samncane ekhula manje sithatha isikwaleso simenzele into enhle ezokwazi ukubona wonke umphakathi wala eHlokozi ukuthi uSithokozile uyintombi engabona egcina ngoba intombi usibonele sithi nakwabanye abantu abasakhula ngaphansi kwakhe.